Angiqali kule. Ngiyacela ukuthi imboni yezokuthutha, kakhulukazi le yamathekisi, isimo sishintshile manje. Indlela ekade kwenziwa ngayo bengabe kuvikelwa umsebenzi, sekumele manje nabo ba-upgrade, ngoba ngeke bahlala umsebenzi bewuvikela ngendlela efanayo kulesimo siphila kusona esekune technology kangaka. Uzolimala umsebenzi wamatekisi uma ngabe bona abantu bemboni bezonga understand ukuthi isikhathi samanje akusesona isikhathi esadlula. Into encane oyenzayo manje uhlukumeza umphakathi, kulula ukuthi leyo nto ithathwe ifakwe enkundleni zokuxhumana. Into encane manje eyenzakalayo, kuba khona i-violence towards ezinye iy'thutha, lokho kulula ukuyithatha ingene ey'nkundleni zokuxhumana. Into bengabe isila kusuke suke yomhlaba wonke ukuthi uyibuke ukuthi kwenzakalani. So nginovalo ke ngoba ngathi abantu bemboni abafuni ukuhamba nesikhathi, ukuthi isikhathi samanje sekuyaphoqa ke manje ukuthi makukhona inkinga akuhlalwe phansi zixazululwe ngendlela ehlelekile, hayi ngempi, ngoba impi ngeke ize iyise la ifuna khona. Okunalokho ingagcina impi ibeka impilo zo driver, abadriver amatekisi engcupheni, bagcina odriver besaba ukudriver amatekisi ngoba umphakathi lo othuthwayo unalo ilungelo lokuzikhethela ukuthi ufuna ukuhamba ngani, ufuna ukuhamba kanjani, ngoba uyakuphi. Uyabona, akufanele umphakathi ugcina ushawela umthetho ukuthi awuhambi ngani, awuhambi kanjani, akufanele lokho. Kodwa when it comes to business kumele ibe khona indlela ehlelekile eyokuthi uma ngabe mhlambe ulolu hlobo lesithutha uthatha abantu abangaka sekuyicala, mangabe uphula lo mthetho bhekana nengalo yomthetho, ngoba uzokwenza ukuthi kube nempi engenasidingo, kube nomsindo ongenasidingo, ugcine kulimala abantu ngenasidingo. So akube nomthetho nje ozoba khona owokuvikela umsebenzi, uphinde futhi uvikele umphakathi. Kodwa nomphakathi futhi nawo ungaspread ama rumors avusa uhlevane engawona iqiniso la einkundleni zokuxhumana, ngoba the moment abantu bayingozi kakhulu, abantu even abantu babayingozi kakhulu beke bahlangana bathi sesikhathele or siyahlukunyezwa la, abantu bangenza noma yini. Ikhumbule ukuthi abantu enibathuthayo nithutha wona umphakathi, and kumphakathi khona lonke uhlobo lomuntu enibathatha nibafaka etekisini nithi niyobashiya. Uzokhumbula noma kuthiwa amathekisi aya-hijackwa, most of the time asuke hijackwa abantu abafika as abagibeli, agibela umuntu kanti umuntu une-mission aze ehle kugcina, kanti usefuna ukuyithatha ithekisi agcine limaza udriver. Kufuna sivikele impilo zodriver, kuvikele ezinye izithuthi, mase kuvikela umphakathi. Kodwa akekho umuntu ongathi yena uzokwenza ngendluzula ukuvikela umsebenzi. Sesidlulile leso sikhathi bafowethu, sesidlulile mphakathi. Nani bengabe kukhona into eniyenzayo la, ningaspread into ezamanga la kwi social media, ngoba nizodala nani impi engenasidingo. Into engisho, uyingozi kakhulu umphakathi beke wadinwa wasuyahlangana. Umphakathi ojabula bengabe usahlukene, athi omunye bedinwa, athi omunye hayi kanjalo, usuke ukusangconywana. Kodwa beke wabona umphakathi senziwe ilima la wahlangana, kushintsha ngisho isimo sezulu, kushintsha ngisho isimo sempilo umphakathi. Amandla amakhulu umphakathi engafanele uunderstand ukuthi banamandla amangaka, beke bahlangana bangenza noma yini. Ngisho uhulumeni ngawuvimba, akakwazi ukuvimba umphakathi mawusuhlangene kahle. Ingakho umphakathi akufanele uhlangane, ingakho umphakathi khona amaqiniso engafanele utshelwe wona, ngoba amanye amaqiniso mawutshela umphakathi usuke uzohlangana bese uba ingozi. For instance nje, isibonelo nje engasibeka, lamaqiniso lawa ayekade ekhishwa uMkhwanazi. Uright uMkhwanazi ngokukhipha lawa amaqiniso lawa ya awakhiphe for ukuthi kwazeke ubugebengu nani nani nomshoshaphansi nani nani, kodwa ekugcineni futhi amaqiniso akulesiya sigaba Kuyingozi ukwakhipha ngoba vele umphakathi usuke kade wenziwe isilima. Ongosho ukuthi mawusuwanika amaqiniso kanjalo usuke usushilo ukuthi umphakathi awuhloma uhlasela wenze yonke into, uyabona, kuba ingozi lapho. Kufana nasekhaya bengabe kuwumuzi, khona izimfihlo zasekhaya engafanele uzazi zonke, kakhulukazi bengabe uyingane. Khona izimfihlo zasekhaya engafanele uzazi zonke, kakhulukazi bengabe uwumama, ngoba khona izimfihlo ezingawuhlakaza umndeni wakho, ziwuhlabe ziwuhlekise. Bafethu, this is the honest truth. Uthola ukuthi ukhuluma iqiniso kodwa iqiniso olikhulumile seliyoqeda ngomndeni wakho. Yes, iqiniso, kodwa iqiniso elikhulunyiwe liyoqeda ngecountry. Kanti vele abantu balambele iqiniso, abantu balambele iqiniso. Siyayisijabuleke makhona umuntu okwazi ukuma. Kufana nami nje, khona amaqiniso engiwakhulumile ngabantu abazinyanga, ngabaprofeti nani nani, engazi kahle ukuthi awakhulunywa, kodwa bese ku enough ngoba abantu bebelahla 200,000, 300, 5 bani 500,000, abanye balahla 1 million ngento engekho. Kwangiphoqa ukuthi angimi ngiwakhulume, kodwa deep down ngangazi kahle ukuthi awakhulunywa. Kodwa uma engakhulunywa usuku umphakathi uzosafarisha. Uma usuwakhulumile usuku uzovuka umphakathi, kodwa mawuvuka umphakathi kwamanye amaqiniso uvuka ube ingozi. So siyavikela isimo, siyavuka. Ingakho nje ukuthi uyabheka ikudala bengavumelekile ngisho ukuthi mawungenayo imvume yokuhlanganisa abantu ubadeliver speech, uma ungenayo imvume yokubahlanganisa abantu, because once abantu wabanika ispeech kanti bazokuzwa, baba ingozi abantu. Akade ibona abayingozi emhlabeni. Kahle kahle nje uNkulunkulu uphila phakathi kwabantu, beke bahlangana abantu banike uNkulunkulu imemorandum ukuthi sesikhathele mase hey unyakaza yonke into, beke abantu badina. Right, ngiyadlula ke lapha, ake ngiqonde ngqo kule yakaMathandana engifuna ukuthi ngiyithinte namhlanje. Bafethu, nginesicelo la. Ngeke lento ngize ngienforce, but ifuna ngicele ngoba kuyingozi. Kuyingozi ukufike uthandane nomuntu bese niyahlukana. Uma senihlukene bese imove on, nawe bese umove on, ekugcineni mase nibuye niyabuyelana. Kuyingozi. Iba nini ingozi? Iba mase kubuyelwana kade sekumuve kona. Kanti uma nizohlukana bese ethatha indlela yakhe ahambe, na uthatha indlela ubhekele uhambe, ungabe usaphinda futhi umbuyise umlethe ebedroom. Ngangayichaza indaba yokubaluleka kwebedroom. Ebedroom ila kuhlala khona izinto zakhe ezibalekile, ila kuhlala khona idlozi lakhe elibalekile, ila ulala khona ulindele amaphupho amnandi. Not even ibedroom kuphela nje, ikhaya, kodwa specifically ebedroom. Ukhumbule ukuthi mawuzoxabana nomuntu ahambe, amove on, uma se decide ukubuya, awuyazi into embuyisayo. Awuyazi into embuyisayo. Mhlawumbe omunye ubuyiswa ukuthi ayibonakho sengibhayizile, bengiphume ngithi leya ndoda kade iloki ingiWhatsApp ngihleli nomnyeni wami, ibe bengathi namadlela ahlaza, sengikuyona ngalala nayo, kanti into encane kanje, hayi ake ngibuye umnyeni wami. Mhlawumbe usebuya nesifo, mhlawumbe usebuya nesifo, lokho kushaya isidudla eyale useyabuya, mhlawumbe usebuya nesifo esezobhubhisa ke, esesobhubhisa lekhaya. Mhlawumbe omunye akusona isifo, mhlawumbe omunye uphumile wahamba, uthe bese ehambile wathola abangani bakhe bamhlakaniphisa, bathi awungeke akuphunywe endodeni, uphumeleni endodeni. Mangabe ingakuphethe kahle indoda iyabulawa, bekumele uyibulale ukuze lama assets ayo abe kuwena. Usebuya nje, usebuya nemission eyokuthi as much as mase ngimuve kade semuve on, kodwa nje wasengibuya, esebuya sezoyisusuluza indoda. Omunye ubuyiswe inyanga yakhe, iyatlalela la, phindela emzini wakho wena. Ubuya nje manje useza kuwena. Once wambuyisa esebuyiswa inyanga yakhe, ngeke aphinda kulalela, ngoba uyohlalelela leya nyanga yakhe, uyohlalelela lo mfundisi wakhe, uyohlalelela lo yamprofeti athi ngakubuyisela kwakho. Uzothi ngeke ube nomthetho, uzothi uthi uyawushaya umthetho kunkosikazi wakho, avesane nje angakuzwa. Uthi ushaya umthetho aqala abuze enyangeni yakhe, nangu umkhwena wami ethi uyofa nini. Uyofanini nje kunomuntu okuconsulta kuyena, because wazi ukuthini, wazi njengoba umbuyisile, awumbuyisanga ngoba usamthanda, umbuyise ngoba into yakhe yaloya muntu ebekuyena ibe powerful, sekumele ahlale ebuza kuyena. Ngisho nizoya ekamelweni uyofona abuze kwinyanga yakhe noma kumprofeti wakhe, nangethi asilale, singalala yini namhlanje? Athi prophet, hayi lalani, hayi ningalali namhlanje. Kuyingozi kakhulu lokho. Esinye step leso esikhulu kakhulu, istep esiyingozi, it's because umuntu uma usathandana naye, isidalwa sakho wena ndoda sikwazi ukuhlala kuyena, bese kuthi esakhe sihlale kuwena. Kunesidalwa esihlala ngapha, uma senixabene wazi wa move on, siyaphuma isidalwa sakho wena ndoda ebese sihleli kuyena, ngoba sekuzongena esalomuntu a move on naye, sesongena kuyena. Ingakho esezolalela into eshiwa yilomuntu omusha, engeke sakulalela wena, because into yakho isiphumile. Lento it goes with the cheating manhle ndawonye, uhlanganisa ama spirit ahlukene within wena, because once naba wo partner, uzoyikhumbula lapha ku Adam no Eva from the Bible, ukuthi khona wakhiwa ngobhambo lomunye umuntu, khona wakhiwa ngomoya womunye umuntu. Uyabona, kusuka isidalwa salo singene ngana. Impilo bafethu, lento impilo thina kakhulukazi mina njengoba ngu King Bhaka nje, ingqinamba lezo okuthi mawulwela umuntu obuye ubhekane naso, uthola ukuthi unalo idlozi likhulu. Idlozi lakho ukhumbule lifana nani kuwena? Lifana nomzali kuwena. Idlozi lifana nomzali nawe nje. Khumbula ukuthi bengabe unengane, khona okuhle okufisela ingane yakho, ukuthi ingane yami mayingahamba kanje izoba nale future engiyifunela yona. Ngokunjalo nedlozi uhamba nalo, khona lona elikufisela kona. Asibuyele enganeni. Njengoba wena mzali ingane uyifisela okuhle, kanti ngebhadi ngoba nayo inomqondo wayo, o umqondo wayo ongenzeka ukuthi ayihambi la kufuna khona umzali. Umqondo wayo ingane iwona ovimbela yona. Mhlawumbe ingane yenzani? Mhlawumbe ingane izambela nabangani abarongi, mhlawumbe ingane iyaqala iphuza incane, mhlawumbe iyaqala iyabhema, mhlawumbe iyaqala ihamba ingabuyi ekhaya, ihamba ilala ungazi ukuthi kuphi. Nayo inomqondo wayo nale spirit sayo esiphambana nalesi esifunwa umzali. Okusho ukuthini? Kusho ukuthi izimfuno zengane nezimfuno zikamzali okuyidlozi layo, uyabotha zishayisana. Njengoba zingashayisani, sebegcina bexabana. Same things applies kubazali, izimfuno zakho azambisane nezinto ezifunwa idlozi, ngoba kuyenzeka ukuthola ukuthi idlozi lakho lifuna something, kodwa wena awukho lapho ngaleso sikhathi leso, uyabona? So izimfuno zakho azambisane nezinto ezifunwa idlozi lakho ngawe. Idlozi likufunela okuhle, so wena enzani? Lalela lona wena. Ekamelweni akube nokuthula, ukuze malifika lizoyibonakalisa, alifike likwazi ukuletha le message elilethile. Lingathi seliyafika alikwazi ukusondela, lingathi liyafika, liyafika manje lifuna ukukhuluma nawe, lifica kuyaliwa, ngoba mangabe kuliwe ulamula impi, ibuyisele enganeni futhi nomzali. Nangu umzali ufuna ukuthengela ingane mhlambe for instance imoto, uyabo? Lapha ingane idaka utshwala, lapha ingane ayimhloniphi umzali. Kunokuthi awothenga imoto, funa aqale phansi manje azame ukuyibonisa, aqale phansi manje azame ukuyekisa utshwala, ngoba wayithengela imoto idaka utshwala. Le moto oyithengayo umzali izophinda futhi ibulale lengane. Same things applies kuwona amakhaphuli. Njengoba kunomsindo ekamelweni, liyafika idlozi, kuze kufike sometimes awu2, ila kamakoti, ila lekhaya. Labantu bathi bazonibusisa, bayafika niyaxabana. Ngenkathi nixabana sekuyaphoqa ukuthela kamakoti alibe ngasenganeni yalo. Ungacabangiki ukuthi abantu basekhweni lakho ngelinye ilanga bayokusupporta mangabe usulwa serious nengane yabo, noma kuthiwa i-wrong ingane yabo, noma kuthiwa i-wrong, kodwa kumele babe ngasengane yabo because bayidlozi lengane yabo. Nawe ndoda, no abakini abantu abasoze bakulahla, bangamane bashaya ngathi bayakusiza bebe bekuhleka eceleni, kodwa bona basuke bezokhombisa ukuba sesayidini lakho uma sekushube ngempela. Uma kungakashubi bangazenzela ubuxoki. That is the reason why kuze kuthiwe uma sewufile abantu bakini ibona bazoba in charge phezu komzimba wakho, ibona bazobe controller. Thothona mhlawumbe bungabafuni, kodwa ngoba sewufile ababizwe uwe, bangena ngekhadi lokuthi ingane yakwethu ngeke uze usabasusa. Even Even unkosikazi mawukuthi anishadile uthwala kanzima mase kufika abakini. Uzabe ngcono unkosikazi bengena ngekhadi elithi sishadile nalomuntu, aqaleke abe in charge. Cabanga ke bezoba in charge kanti vele bekade ningazwani. Uyabona? Sebezosuka abakubo abakini sebezonda lo nkosikazi, bethini? Bethi uyena okubulalile. Deep down mina King Bhaka ngiyazi ukuthi akakubulalanga. Deep down ngiyazi azikho izinkaba ayithengile. Kodwa abakubo kankosikazi bazothi wena obulala ingane yethu. King Bhaka ba wrong nabaka, I mean ba wrong nabase abakubo kwendoda uma bethi kunkosikazi wena obulala ingane yethu njengoba ifile, ube wa azi unkosikazi ukuthi akayibulalanga. Abekho wrong abakandoda uma besho njalo. Basho njalo ngokwaka spiritual ukuthi wena okade ungayiniki ukuthula, wena okade ungalivumeli idlozi lingene lizonivikela. Njalo bekunomdonsiswane, kwagcina kudonsisana izidalwa zenu. Ingxabano yabantu abaphilayo isuke iqhatha idalo. Injabulo yabantu abaphilayo nokubambisana kuyayihlanganisa izidalwa. Ingakho mangabe kulotsholelwana kuyiwa kamakoti kubuye kiwe endodeni kuyakikizwa, ngoba kusuke kuzanywa ukuhlanganisa izidalwa ukuthi azihlangane kube izihlobo, hayi noma iziphi ezinhle ezifiselelana okuhle. Umkhwenyana uyahambisa ekhweni, abasekhweni bayaletha kamkhwenyana, kuyajatshulwa, kuyadlalwa, kuyakikizwa, kwenziwa kwakhiwa ubuhlobo obuhle. Uma senixabana bayibonela bona bakamakoti ukuthi ababe ngakamakoti, bayibonela bona bakamkhwenyana ukuthi ababe ngasenganeni yabo. Shuthi sekuzoqhuma amanga phakathi ngoba sekulwa imimoya. Into enemimoya ke nje ayilikhuluma iqiniso. Sekuqhuma amanga nje. Wena wake wenza ukuthi, wake wenza ukuthi wena noma ungathi uyachaza ngeke bakulalele, because ayisekho about isense lento esiyenzeka, sekuyimimoya esizilawulela yona. Uma sengingena mina King Bhaka, ngingena ngizolawula leyo mimoya ngendlela elawulwa ngayo. Ingakho nginedamu, ngoba sengiyazi uma sinje isimo angiphume kwabaphilayo. Asiqale sehlisa umoya kulabo abangabonakali, wehlise ngakubona, ubuye ubuye uze kulabo abaphilayo, uphinda wehlise kwabaphilayo, ubuye ubuye uyocela ngani. Kuyabanjiswana, abangane kwethuna badinga abangapha, abangapha badinga abangane kwethuna. Ukubambisana nokuthula into eletha impumelelo phakathi kwabantu abathandanayo nokubambisana. Kodwa umuntu wakho beke wathi mina sengiyahamba, bese wena uyakhala uthi musu ukuhamba, you are making a biggest mistake ever. Ngoba usubonakele ukuthi untekenteke, umuntu wakho usekubonile ukuthi untekenteke, nedlozi lakho selikubonile untekenteke, uxolisa noma kungafanele, noma kungafanele. Uma ethi uyahamba muyeka ahambe. Ngenkathi umyeka ahambe, khona amandla edlozi lakho abathi i-strong ingane yethu, yamyeka wahamba. Ungadlali abantu bethi uhambeleni bengafanele ahambe. Ukuhamba it's a solution, ngoba mawuthi umbamba ngenkani akangahambi, nizogcina nixabana, kusuka umsindo semdlozi kugcine ningangeni, semnkulunkulu agcine ngangeni. Sometimes uzuphunyuke ukhiphe into engafanele uyitshele omunye umuntu ngomlomo wakho, ukhiphe into eyomlimaza omunye umuntu. Sometimes uzudlule ekukhipheni ngomlomo, uzufake ngisho isandla, ugcina umbeka isandla lapho usuqedile ngempilo yakho ke. Akashawa umuntu wesifazane. Kanti ukumiyeka ahambe, bese umyekile ahambe, bese uyabheka ukuthi bekubo wenze njani, mawungapha wenze njani. Ikhona amaphupha azofika kuwena elithi hayi bekumakoti wethu loyana, uphuphe unaye, uphuphe nabandawonye naye, kumele aphuphe nabandawonye ngale. Mase kuhlangana amaphupho enu, ngekathi ehlangana amaphupho enu kanti lokuphupha naye ningabuyelana, kusho ukuthi nobabili nisamsulwa ukuthi nisangabuyelana. Kodwa mawuzomphupha eyisitha, umphuphe eyisitha, noma athi maye kushile wahamba, impilo yakhe ivele inyuke iye phezulu, Mawumbuyisa yehle futhi, isign yokuthi ungambuyisi, isign ukuthi ungambuyisi. Ngoba abanye abantu akubona abanamabhadi. So abanye abantu akubona amabhadi. Abantu abanebhadi umuntu wena ozihlanganisa naye kube uye obuya nebhadi noma uza nebhadi kuwena. Uthola ukuthi without that person impilo yakhe ibihamba. Uqede wawa khona yami impilo. Abanye abantu akubona abahlakaniphile. Umuntu ophila naye ohlakaniphile athi befika empilweni ivele inyuka impilo yakho. Ivele inyuka impilo yakho. Ingakho kumele ubhekisise if you are in a relationship ukuthi since I'm with this person ngabe impilo yami iyaphambili noma imile noma iyemuva. Ngoba khona kuzokwenzeka, khona kuzokwenzeka. Kusho mina uKing Bhaka. Ngenkathi ungilalela lezi inkulumo uyi-apply kuba lula kakhulu noma usufika sesiyokusebenza ngomakhanda khanda oil emakhanda khanda dam. Kuba lula because like emqondweni wakho usunaso isisekelo sempilo. Okwethu sekufike sitshale imbewu yempumelelo. Kuba lula. Hayi umuntu athi uyafika ufika umuntu ngempela uclueless ngempilo kwenzakalani. Bafethu asibe nengqondo ezivundile. Bafethu asibe nengqondo eziphokophelayo. Bafethu asibe nengqondo zokwazi ukuthi mawunomuntu wakho impilo iye phambili. Noma ningathandana kanjani kodwa impilo mayizoye emumva ekhona akufanele. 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 Funa afike yena akube khona igxatha adlalayo. Noma lingaba lincane kangakanani but akunje gqi ukuya phambili. Ngoba once kwathi gqi ukuya emuva uzosebenzela ukuya emuva. Kusho mina uKing Bhaka ingidlondlo enamakhanda amabili elisithathu elikosazana. Nginithanda ukubhubha lapho nikhona emakhaya. Ngiyohlala ngikunye nani. Bheka ukuthi umuntu ozwana naye uyamkhalisa noma niyakhalisana. Lokho kukhalisana kuyibeka impilo yenu. Kuyisa phambili noma kuyisa emuva. Uma kuyisa emuva ake niqale nime ukukhalisana. Nibone. Uma still anikhalisani kodwa still impilo iyahlehla. Hayi omunye akakavakashele kubo sike sikubone mawuwedwa ukuthi wenze njani. Naye simbone yedwa wenze njani. Mawuwedwa uphakama uzozibonela ukuthi hayibo nakho mangabe ngikade ngiphakama noma uyayibona nami ngiyaphakama ngingedwa shuthi uyabona ukuhlangana kwenu ikona kunidonsela emuva. Ningahlala phansi niplane ukuthi ke niya kanjani ke mase nihlangene phambili. Ngoba into ebalekile empilweni ukuya phambili. Why? Sicabangela la kugcine khona obaba bethu ngempilo. Akufanele nathi sigcine la begcine khona. Kuwesi ke mawuzothatha into esetshenzelwa abazali uyihlehlise uyingane. Mawuyingane umsebenzi wakho ukuqhubeka la kugcine khona abazali. Ngoba sifuna ukubuka ukuthi abazali bakade beno 4 room. Wena iba noma ino 6 room. Iba noma ino 6 room. Sikushiye ukuthi hayi uzelu uzelu usibani bani la. Abangathi abazali bekushiya lo 4 room bese uyawuvandalize wena. Nibhemele ko nibhemele kuona noma yini ebhenywa. Nedakamizwa nibhemele endlini yabazali. That is not right. Ngoba uzothi wenza leyo nto kanti nawe unezingane futhi. Lapho you are laying i-foundation yezingane zakho back. Kanti wena whatever okwenzayo kwenzela izingane. Nazo aziqhubeke la ugcine khona. Kusho mina uKing Bhaka bathi inkosi emhlabeni kepha ngiyindodana kaNkuluNkulu emazulwini. Bathi akekho noyedwa oyobhekana noKing Bhaka bese yawina noma ingayiphi indlela. Cha la ngiyakufakela. Akekho ngoba iqiniso siyalikhuluma kodwa siyazi ukuthi ngokwaka spiritual world khona amaqiniso engafanele adlule kubantu afike kubantu ekufuna abanqoba ingqinamba before babe ne-access kuwona. Kodwa mina ngiyakwazi ukwakhuluma mase nginqoba ingqinamba yokuthi ngiwakhulumela amaqiniso. Ingakho kade ngize ngisho ngithi even uMkhwanazi into ayeyisho kwakubalekile ukuthi ayisho ngoba bese kufika isikhathi. Kade abantu amacala ejemile amacala amanye engenzi lutho kunobushobesho uqede uMkhwanazi wakhuluma kwanamacala aqaqekayo impela ngathi ayahamba impela okusho ukuthi uthe bethinta iqiniso kwathinteka nabantu ekuthiwa bama untouchable. Thank you so much. Inamba yami ithi 079 813 0260. Bye bye. Ngithanda